Ummeli weGcokama Elisha uyishaya phansi ngonyawo ukuthi wathuka umhlelo womcimbi uGcobo. Lo Mlisa ubesechaza ubudlelwane bakhe noGcobo ukuthi bu-right, ayikho into eyinkinga, bake baba live enkundleni zokuxhumana, ayikho into eyakhombisa ukuthi bake bathukana. Ubesecela lo Mlisa oqhamuke nale nkulumo ukuthi achaze ukuthi wambona kuphi ethuka uGcobo, mhlambe-ke lapho uzobhalansiseka. Le nkulumo phela yasusa umsindo emva kokuba phela kuphuma iposta yengoma kazwelonke ngesikhathi iGcokama Elisha lingekho kuleya post. Ama-Red Nations amaningi awayikujabulelanga lokho. Ingakho-ke lo Mlisa esesuleleka ngamazolo ey'nqaba. Ake siyekeni ukukhuluma into ey'ngekho. Kuthema ngikubuka ngakubuka usunobusa impela ngathi sebuthe ukukhula ngibaqina. Angazi lento eyikhulumayo ukuthi uyithatha kuphi. Kodwa-ke ake ubuye uyichazele wena ukuthi lento eyishoyo uyisusela kuphi mhlambe. Ngoba mhlambe mina odakiwe njengamanje. Mhlambe ngenza ube mina odakiwe wena uSopha. Ake ubuye uchaze ukuthi ukhuluma ngani kahle hle. Bese kubona bonke abantu bafowethu ngomhla ka-24 kuMandulo kuwo lonyaka ophezulu. Carisfontein umbuso wamaciko njengoba senike nayibona ipost la kufakaza khona ungwane. Ake niphelele khona bafowethu. uMapholobo uselishayile icilongo. Uyisazophuma ke list yabaculi abakhona. Iprize yamathikithi mangicabanga nokutholakala kwabo uzotholakala kanjani, VIP, VVIP, amatafula, ipackage yonke leyo nto. So bafowethu ake niphelele khona kumbuso wamaciko mhla ka-24 kuSeptember. Yeah. Kuthiwa iShaka Day lelo langa leli ya. Kuzobe kuyikhona lapha eCarisfontein. Mapholobo uselishayile icilongo. Kunjalo. Ngwane awuvele mfethu ungiphendula ukuthi kahle hle ikuphi la ngangithuka khona uGeh noma isiqiniseko la ethuka khona uGeh. Ngiyabonga.